Skol. Yo skol ngwarithi yazi. Ngasa simenye wangena sogijima nje wenze njani? Yo khathele kule ngigijima skol ngikutshela indaba ezimnandi. Yo skol ngishubile khabo sigedeza skol. Kunamaveni ayi2 amaphoyisa skol. Hayi unamanga amaphoyisa afuna ndapha. Yo nama ngizwanga kahle skol. Ngizwe umphakathi uthi ubaba Sigedeza ubizile umama Sigedeza amaphoyisa because umama Sigedeza udla ithambo lakhe efridge. Hayi unamanga Thembanga. For ithambo nje owenyama. Umuntu angambizela umuntu amaphoyisa. Yashela skol yazi. Hayi unamanga Thembanga indaba zabantu zakuluma yazo. Uzugijima kangaphi ukhefuzela kanjani? Hayi uthanda indaba Thembanga. Yo skol ngiyaphikisa. Okay skol hamba ubuza ke wena. Ubabuza ukuthi like kwenzakaleni ubuye uzongitshe ukuthi kwenzakaleni skol because nami ngikho sure yabo ngiyacabangela ngathi ukuthi baba Sigedeza udlela inyama kaMama Sigedeza efridge or ithambo la kaMama Sigedeza efridge so that's why ambizile amaphoyisa. SS man. Hayi nami uyangiphazamisa la. Hey skol hamba skol ngiyobuza ke since ungiphikisa. Uchaza ukuthi ngiyeke lento engiyenzayo mina la uqina le window ngigijima ngiyele ekhabo Sigedeza ngoba kuyaliwa kunamaphoyisa. Ngiyobuza ukuthi kwenzakalani uyangijwayela straight. Eish masikona ukho busy manje skol. Skol yabo manje indaba ezosiluza wona ufuna ukuya lapha skol ene kushubile kulamaveni ayi2 skol ngiyakutshela hamba skol uyobuza ukuthi kwenzakalani ukuthi amaphoyisa afunani lapha ya skol. Uyangijwayela mina ngibheka kahle ngithanda indaba zabantu. Abuyaya wena uhamba uyobuza kahle. Lo khuluma into engekho la. Futhi suka la hamba odlala.